Guys, and welcome back to my YouTube channel. Uma ukuthi musha kwi-channel bafethu ngicela ungasapholisa base uhambe uyosubscribe, ulike, ucommente, ushare, uklikhe ne-notification bell so that sizobe ukuqala ukuthola ama-notifications whenever I post a new story bafethu. Uma ukuthi umuntu ojwayele vele ukubuya la awuklikhile i-notification bell angikwazi ukuthi ucabangani ngoba phela iy'tori wena uzoyithola sey'banda kanti kumele uyithole isashisa. Also guys, asawa-skip ama-videos. Uma ngabe kuwukuthi ngampela kuna-something ofuna ukuyi-contribute-a to i-page ukuze ngelinye ilanga mase lilapha nawe usho ukuthi nami nginesandla lapha, you can always go to uSuper Thanks guys, uzobe usubona khona ukuthi ungisa kanjani because kunama-option yabo. But without wasting your time, another day, another story-ke bafethu. Isitori sethu sanamhlanje ngisibhalele into yoba isinto ebale wena ubothandana nomuntu wangaphandle uzoyibona indaba. Hayi bo ngithi what do you mean? Ethi yabona i-witchcraft ikwenye ileveli laphayana. Hayi bo uthi ngithi ehene hawu kanjani? Awu ngimbuze mina hayi bo kanjani girl? Ethi lalela isitori ngikuxoxele. Hhayi uthi ukuphi ngithandana noGayi, uGayi-ke uthi ngahlangana naye nje sihlalela emqashweni naye uhlala emqashweni wakhe nami ngihlala kowami. Uthi sithandana noGayi ngiyambona nje ngathi angena wala emzansi yabo. Ngixolise guys ngokukhehlelo nani nani siyaphula la endlini, okay? Nisixolele kuleyo phathi. Uthi-ke ngihlangana nalo Gayi sizwane nalo Gayi angishela uGayi. Uthi nje ngitshesi ngiyayidlalela nalo Gayi yabo. Uthi hawu uGayi abe serious, hayi bo nami ngigcine sengimthanda uGayi. Uthi uma ngimthanda uGayi angitshela uGayi nawe uhlala elokishini nje, sihlala elokishini elilodwa athi yeke akhe uma ngingamuva in naye engalentuza engangikhokhela irenti, angenze sure ukuthi ngi-right nje ngiyagibela emsebenzini athenge igrosa. Uthi nje vele ngiyibone ukuthi hayi bo ngiyazi ngizoseyiva uma ngingamuva in nalo Gayi. Uthi hhayi nangempela ngimuva in noGayi. Uthi uGayi unemali but uGayi angimazi usebenzaphi one, futhi I'm not even worried mina nje ngichazwa imali. Okwesibili uGayi uyalentuza. Uhlala la, okay, uGayi unemali eningi angimazi usebenzaphi. Unomngani wakhe bobabili banemali bakwi-partnership. Uma ngimbuza uvele ethi ngikwibhizinisi. Uthi hhayi okay, ngithathe lokho mina-ke ngineliswayo lokho engikuzwayo. Uthi hhayi nalo mngani wakhe bakubhizinisi nje benza iy'mali ey'nkulu. Uthi kodwa nje akanabhenki akanalutho because vele angithi yabo wangale and akanawo amaphepha. Uthi hhayi hleze engitshela nje ukuthi ufuna ukungishada one day. Uthi ngibuye ngibe nakho ukuthi ngathi ufuna amaphepha ngami but ngingagxili. Uthi hhayi ngisho ukuthi anginandaba as long as ngi-right nje ufuna ukungishada it's okay. Uthi hhayi kuthi nje this once ngenyana thing. Uthi yo umuntu wami ahlale phansi azoyikhipha nomngani wakhe beyodla inyama, eshisa nyama thizeni elokishini. Uthi hhayi ehlale phansi nami umfana, uthi egeqa amabhulu ekhuluma ukuthi ungithanda kangakanani. Uthi nje asho yonke into yezwa yini. Uthi hhayi uma ngabe esesho yonke into kanjalo aze nje abe right angiphe imali aphume ahambe nomngani wakhe cause babehamba beyodla inyama kuyi-weekend. Uthi hhayi uma behambile kanjalo uthi nje ngizwe ngekholo uyangifonela umngani wakhe. Uthi nje yazi sekwenzeka inkinga la ngithe ngithi ngiyahamba noSibanibanyana masithi siyangena la ngathi mina ngiyothenga inyama yena akayothenga uphuthu. Wavedane yena sekuqhuma inhlavu washona kanjalo. Uthi ugeli yo ngivele ngihlanye ngithi there is no way. Uthi ethi ngampela ngiyakutshena ngazi ukuthi kwenzakaleni but usedutshuliwe nanguselele la. Isintombazane yo kungangifikela ukuthi nje kuthi kuqale kungifikela ukuthi mhlawumbe uye lo bulalisa umuntu wami yabo. Uthe inhliziyo ithi hhayi ngeke bazwana, they more like brothers bobabili basuka ngale. Uthi ethi ngithi hhayi ngeke they more like brothers angeke. Uthi luckily ngiyakwazi ukuxoxa nabantu bakubo yabo sebeyangazi njengoba engaze bengimithe but we talk on the phone, siyaxoxa nabo hleze bafonela. So sesinayo le relationship le even though singekaze sibonane ngamehlo yabo. Siyabonana kuma-video calls nani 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 but asikaze simithane in person. Uthi yo ngivele ngihlanye ngithi mina yo ngenze njani-ke uma kunje. Uthi hhayi ifika ngempela imoto yamakhaza ithathe-ke afakwe emakhazeni asendaweni vele yazi emalokishini ayikho into engekho bananamakhaza. Uthi efakwe emakhazeni asendaweni-ke. Uthi hhayi ngikucelele umngani wakhe uthi nje sekuyena ongisizayo phela manje ngoba phela u-best. Uthi hhayi umngani wakhe-ke ngimcele ngithi mina mfethu ngicela ungisize angazi ngizowutshela kanjani umndeni wakhe mina lo muntu. Uthi athi hhayi khuleka ngizobatshela afone-ke la phambi kwami asho ukuthi yazi sekwenzeka inkinga la uSibanibani akasekho. Uthi sisho isililo uthi bayakhala abantu bakulelasu. Uthi sisho isililo uthi bekhala beze bebhuquze phansi siyababuka la kwi-video call. Uthi yabo nami ngiyakhala kodwa ngicele sekuthi angihleke kancane kodwa phela kubona ukuthi phela kubuhlungu nami ngilahlekelwe umuntu wami. Sengibuka nje idrama abayenzayo. Uthi hhayi bekhale bebhuquze phansi kwenzekeni.
Uthi yo ngibona cha mina ngathi angimthandi umuntu wami indlela engikhala ngayo because abantu bakhala ngempela. Uthi hhayi koda-ke ingabi namsebenzi-ke leyo phathi. Uthi hhayi nangempela-ke kudluleke iy'nsukwana-ke. Eyi ngibafonele ngibuze ukuthi hayibo guys, manje kule situation-ke nimlanda nini kanjani kanjani kanjani. Because phela ngoba ehlele emakhazeni nje balindele ukuthi kumele kuplanwe-ke ifemeli ukuthi kwenzeka kanjani. Uthi hhayi ithi ifemeli yakhona khulileka uyeza lapho uma wakhe. Uthi ngithi okay uzoza uma wakhe. Uthi yabo ngoba kuthiwa uza uma wakhe nami kube nento ethi zi. Ukuthi hhayi okay uma wakhe uzofika-ke then uyena ozobe esethatha over ngengane yakhe yabo. Uthi hhayi okay cool. Uthi hhayi mefika umama khona uhamba yedwa ntombi akahambi namuntu. Uthi nje ngibuka isibindi salo mfazi ozobona ingane yakhe yedwa. Uthi hhayi mefika efike-ke mase-ke ethi ucela ukuyomubona emakhazeni. Uthi hhayi ngiphelezele-ke sihambe-ke sifike simbone emakhazeni. Uthi mefika emakhazeni mese ucela isikhathi ufuna ukuyibukisisa kahle ingane yakhe. Uthi hhayi nokukhuluma nayo bona isiko labo kumele bekhulume nayo kanjani kanjani. Uthi siphumele nabantu basemakhazeni engabe wasala wenzani umama wabantu. Uthi angazi kodwa ngifuna ngilalele isitori ukuthi kwenzakalani. Uthi asale naye mhlampe isikhathi esingango-30 minutes. Uthi-ke vele lapha amakhaya asendaweni bakujwayele so nami ngasho nje ngathi hhayi khululekani. Nimuphe bandla isikhathi asidingayo yabo nokuthi badabukele indlela ingane yakhe eshone ngayo. Uthi hhayi siphume-ke hhayi ehlale-ke nengane yakhe-ke ngabe babexoxani. Uthi angazi. Uthi but izinto mase ngiyihlanganisa manje akensiwe ukuthi kahle kahle kwakwenzakalani ngenkathi umama ecela ukusala yedwa. Uthi hhayi okay cool. Uthi hhayi asibuye kumama mesibuya emakhazeni athi-ke ingane yami thina-ke sinendlela yethu esenza izinto ngayo. Angazi noma nani ziyafana nendlela enenza ngayo izinto. Uthi ngithi mina hhayi angazi mama. Uthe yena kuzomele simthathe sihambe naye siyomngcwabela ngale. Kodwa inkinga asinawo amaphepha. So into esizoyenza sizothatha umphefumulo wakhe kuphela umzimba sowushiya la siyongcwaba umphefumulo wodwa. Uthi hawu ngithuke ngibabaza lo mzimba manje uyohlala lapha emakhazeni kuze kube yinini. Uthi ngibe phazildi nami kodwa phela ngiyayidunyelelwa vele ngiyilahlekelelwe yimyeni. Ngiyayibuka impilo esengizoyiphila ingasekho le ndoda and ayingishiyanga nalutho. Le ndoda phela ayinabhenki ayinalutho kwala endlini ayibhenkile kusho ukuthi ibibhenka nalo mngani wayo. Eyi uthi-ke uGeli athi kumama khona uzo-understand-a as we go ngizokugayida but uyadingeka ukuthi ube khona njengomuntu obehlala naye ukuze ezosuka kuwe engakuhluphi. Kumele ehambe ngendlela eyathi futhi kumele ehanjiswe uwena. Hhayi uthi uGeli eyi ingithuse le nto but ngibe nokuthi uthi mina ngithi ngiyamchaza ethi mina nenza kanjani. Ethi mina ngithi hhayi thina uma ngabe umuntu hlampe uyamlanda lapha ashonele khona mhlampe ngehlahla. Ethi yes nathi it's almost the same procedure but uzoyibona ethi different inyanga. Uthi hhayi ngithi okay. Uthi lapho akekho umfemeli yami eyazi ukuthi ngihlala nomuntu ongeyena wana e-South Africa. Ayazi nokuthi ngishonelwe yimeni. Akekho nje umuntu owaziyo abangani bami labana kuphela abaziyo. Uthathe umama sohamba nawe siyezweni. Uthi uGeli hhayi ngithi siyezweni mama ethi nje uyadingeka otherwise impilo yakhe izomoshakala nje ngoba lo muntu uzohlala kuwe forever and ever amen. Eyi uthi uGeli-ke ngithi mina okay but kuzomele ngitshele ifemeli yami. Uthi sengibukela ukuthi bangasabuyi ezweni kodwa kumele yabo kube khona abantu abaziyo. Uthi mama ngitshela abangani bami mina kuyena ngenzela ukuthi wazi ukuthi ngitshele ifemeli. Uthi hhayi ngempela-ke lo mama lona-ke angibhukhele aze asho nokuthi nje inkinga enkulu ukuthi yabo lo muntu obeseshiyonile usebiza kakhulu usedlula ukwankathi ephila kanti bengenawo amaphepha. Angixoxele nje isitori umlando. Hhayi uthi uGeli-ke hhayi ngithi hhayi ngiya-understand-a ngawe kushuthi uzohamba nomphefumulo. Uthi ethi khona ijazi lakhe abelithanda kakhulu. Uthi-ke athi ngicela ungiphe lona kusho umama. Uthi hhayi nangempela ngivula i-wardrobe ngimnikeze-ke ijazi-ke umama. Ithatha ijazi kuphela yezwa. Uthi umama eligoqa ijazi eligoqise okwengane. Uthi meligoqe uyakhuluma isho izinto ukhipha imithi iyachela uyenza yonke into la endlini nala endlini uyachela wenzani wenzani wenzani. Uthi umshokhe-ke okimi guys. Uthi hhayi kodwa I'm going with the flow phela yabo. So thina trust the process. Uthi hhayi achela umama uyakhuluma uyachela. Uthi mese ethi khona la sengigqokise okwakhona labo omama bakhona ngishuqula amaduku manje yabo nje ngathi nje sengiwangale. Uthi hhayi kuthiwe-ke uthi amgonisele leli jazi ngathi khona la. Uthi ngiligone. Uthi mase-ke eyasho-ke ethi uthi phela uGeli ngilindele yabo mhlampe sizodlula emakhazeni mhlampe angazi. Uthi ngiyayibuza ukuthi kuzokwenzakalani but I believe ukuthi kumele sidlule emakhazeni simthathe and then go yabo.
ngoba kuthiwa sizolanda umphefumulo wakhe la endlini. I'm thinking ukuthi sizolanda umphefumulo la cause la behlala khona, and then sodlule emakhazeni simthathe, and then from emakhazeni we go sibheke. Hhayi, futhi umama wakhona ngithi ngiyabona la imoto ifika, imoto yomunye wangale owumngani oyisihlobo sakhona or something. Uthi hhayi sihambe, uthi kuhanjwe-ke kuyiwe ezweni elikude. Uthi siyahamba la, umama uhamba uyapringana, mina nje kuthiwa nje ngiyatshelwa leyo nto, uthi thani ngisho leyo nto, thani ngisho leyo nto. Mama uyapringana, awugcoba imithi, uyachelela, uyakhwifa, wenzani wenzani wenzani. Uthi ugeli i-trauma enginayo guys. Uthi hhayi, ngithi nje hhayi le ngoyixoxela amagwaba beqhukane. Uthi hhayi sihambe eventually sifike-ke ezweni. Uthi masifezela kuthiwa ungayidedeli le ngane oyigonelayo ijazi le engiyigonile. Uthi ngiyigonile. Uthi hhayi sihambe sifike kubo. Hawu masifike kubo abafana sekumnyama bhuqe sekuyisebusuku. Uthi nakhona hhayi ngaleyo langa kusasa. Uthi hheyi ugeli sifike-ke. Uthi masifika kubo abafana uthi hheyi ngivele ngithuke even more manje. Ufike ezweni ongalazi, ufike ebusuku, uzohlangana nabantu ongabazi, ubazi kuma-video call. Uthi hhayi ngibona hawu umuntu eno-right, uthi hhayi bengiwelkhame, bengitshene ukuthi uzohlala lapha, awukhulumi. Uma ukhona into oyidingayo uzo-waive-a, kube khona ozayo ezokusiza. Ugone leli jazi. Uthi ngiligonile guys, uthi nakhona la azongihlalisa khona, kushiwo something, ngidlala icansi, ngihlale phansi-ke ngilokhu ngihleli ecansini ngigone ijazi. Uthi kodwa ngiyayibuza, samshiya manje umuntu e-South Africa, simshiya kanjani? Uthi hhayi okay fine. Uthi hhayi uma ngifika-ke kuseke, uthi makusa ngakusasa, hawu sekulungiselelwa umngcwabo. Uthi nalapho futhi ngishoda, uthi mina ngilokhu ngigone ijazi guys, ngishiya phansi uma ngisukuma ngiya ethoyilethi noma ngenzani. Uthi kuyakhalwa la ekhaya isililo, ngathi nje ngiqhamuka nejazi kwalilwa. Uthi hhayi-ke ugeli ngihlale-ke, hawu ngithi ngiyabona hawu sekulungiselelwa umngcwabo, kuyambiwa lapha ngaphandle nje uyabo kushubile. Uthi hawu kwenzakalani la cause umuntu simshiye e-South Africa. Uthi hhayi nangempela-ke kufika ibhokisi. Uthi hhayi bo ngibe even shocked-ke manje, ngibe more shocked-ke manje, even more shocked ukuthi kwenzakalani. Uthi hhayi livulwe ibhokisi libekwe ngala ahleli ngakhona. Uthi livulwe lithi iyodinga lesi. So amabhokisi akhona ilawa abona lawa ama-casket, ilawa awufishile lihlukanayo yabo. Uthi isivalo nje sibekwe lapha libubekwe la. Uthi ngicazi kanjani? Uthi hhayi bese kuthiwa-ke akazoguqa phambi kwebhokisi. Uthi ngihambe ngiyoguqa phambi kwebhokisi. Uthi maguqa phambi kwebhokisi kuvedane umama khona eshaya i-action movie wakhe lo alokhu ewenza. Uyabhabhadisa, uyathela yonke into, uyakhipha imithi, yabo-ke uyakhalwa lana, bayashaya ihlombe, basho izinto eziyilimi engingazazi bonke. Imina ngedwa nje umuntu olahlekile la. Uthi bese kuthiwa-ke thatha ijazi ulibeke ngasekhanda. Uthi ngilithathe ijazi, uthi ngathi ngilibeka wathi vembu umuntu. Mayi muntu, uthi umuntu wami ngqo. Uye ngiyambona and ngazi kahle ukuthi samshiya e-South Africa guys. Uthi ngimbone ethi vembu egcwala ibhokisi. Uthi hayibo, ngithuke ngibaleke thungathuke. Uthi thungathuke bemphuzisa enye into yokumenza bekhamba. Uthi nje ngijule ukubala ngiqhuleke ngiphuzise ombhubhudlo. Uthi kushube. Uthi ngoba angi-understand-i ngithi mina ngeke ngicole ukuhamba ngibuyele ekhaya. Kuthiwe nje ngeke, kumele uqale le process uziqede otherwise uzoba ney'nkinga. Uthi ngithi ufike kanjani, uthi bemchazele ukuthi hhayi because akasinayo imali yokumlanda isakhe, siyamthwebula ukuthi ebe la. But yabo sinendlela yethu yokwenza izinto ukuthi umuntu eze ngala. Uthi ugeli ngithi ngeke guys, ngeke ngiyile sho lo muntu simshiyile. Ufike kanjani and ngifakile ijazi kungekho muntu la. Uthi ngikhale-ke manje ngithi bengicela ukuhamba, athi nje lo mama ngane yami ngiyacela ukuze izinto zami nezingane zami zizohamba kahle. Ngicela nje ubekezele. Uthi bengiphuzisa izinto zabo kushuthi ezokuthi abe ekhamba. Uthi hhayi-ke kusontwe-ke kusontwe-ke uthi babekholiwe kulo muzi. Uthi kusontwe. Kuthi kusasontwa kanjalo kuhambe-ke uyongcwatshwa umuntu wakhe. Uthi trauma ngiyanqanqazela guys. Uthi emngcwabeni nje ngangithi ngishika. Uthi nakhona emngcwabeni kusetshenzwe kupheshethwe nezinto. Uthi umama wakhona u-active, ungaphika ukuthi uyena umshonelwa. Uthi uyena ochilayo, uyena owenzayo yonke into uyayibambela. Uthi hhayi enze. Uthi mese yabuya ezongitshena ethi yabo lo muntu owenze le nto uzombona nje ngamehlo. Ngeke siphele isikhathi esingakanani.
Uthi yo lapho nje mina ngilinde kuqedwe lento ngihambe because I cannot deal. Uthi hhayi bengitshela ukuthi bangibhukhelile-ke i-flight yokubuyela emuva. Ba-right nje kuloya muzi. Uthi bengitshela ukuthi bangibhukhelile i-flight yokubuyela emuva, yonke into isi-right, ngizoba right. Uthi bemgeze-ke naye ngithi yakhona-ke ukuthi kushuthi umfana engahlali kuyena. Uthi nje bengichazele futhi ukuthi why yonke into abayenza bengitshela ukuthi why beyenza yabo. Uthi kodwa nje kuyangi-traumatise-a. Uthi hhayi ekugcineni-ke kwakho konke-ke ngibuye-ke ngize e-South Africa. Uthi nakhona ngangingakholwa ngilokhu ngingcuzubala ngisebhanoyini ukuthi hayibo, gayizini yimina ngiyabuya. Ngangithi bayongidla nje noma bazongipheka noma bazongenzani. Uthi hhayi shame ba-right bangifonela bangi-check-a ukuthi ngihambe kanjani, yabo nje ukuthi kwaba-right. Uthi mama khona elokhu emile uthi ngeke ize siphele isikhathi ungambonanga umuntu owenze lento. Uthi lalelani we-guys, ngibuye nje ngine-trauma. Uthi ngigijime ngiye emakhazeni esafaka kuwona umfana. Uthi ngifuna uku-understand-a ukuthi kwenzakaleni. Uthi hhayi uma ngifika ivedane intombazane iqhaqhazele yasemakhazeni. Ithi mfethu angazi ngizokubheka kanjani. Uthi ngithi angazi uzongibheka kanjani. Uthi kuyaqala senzakalelwe isimanga. Kuthiwe uthi ngibuze ukuthi nenzakalelwe yini. Uthi already emqondweni nami siyabhala yonke lento ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Uthi ethi isidumbu somyeni wakhe asisitholi. Uthi ngithi angizwanga. Uthi ethi isidumbu somyeni wakhe asisitholi kanjani kanjani. Uthi nje vele ngibona ukuthi hhayi bamtshintshile ngampela la bantu ukuthi kanjani nobody knows. Uthi ngithi mina angazi ukuthi izothiwa lento ngicathi into engingayiyekela umndeni wakhona ukuthi kube iwona because akasafuni ukuyifaka futhi. Ngancame ngiyeke umndeni wakhona kube iwona odila nalento. Ngicathi bazozibona bazozabona because uma ngakhona senimbonile ngicathi uzozala. Shuthi uma ngakhona ngicathi ecela ukusala wayembhiqa lo mfana lezi zinto ukuze ezokwazi ukuthi athwebuleke ngabamthwebule ngabekho amenzani. Uthi ugesi ngishoke-ke even more. Uthi endlini ngangithi ukubala ngaze nga-decide ukuthi kumele ngithuthe-ke endlini. Uthi before ngithuthe-ke endlini ngizwe nje ngenokhi wasinyana qo. Ubani na? U-bestie kamuntu wami. Lo owayehamba naye wamthuma uphuthu yena wayothenga inyama. Uthi hayibo mefika u-bestie athi nje sisi ngicela ukukhuluma nawe. Uthi nje ethi ngithi mina ngiyaphuthuma uthi nje ngicela uhlale phansi ngifuna ukukhuluma nawe. Uthi ugeli ngihlale phansi. Uthi u-bestie athi sengiyahluleka ukuyibamba. Hayibo. Uthi ugeli ngithi indaba. Uthi ethi ngifuna ukuzo-confess-a. Uthi ngithi ukhonfesani? Uthi ethi imina engakhipha inamba yokuthi umuntu wakhe ashone. Umuntu wakho njengoba wazi ukuthi mina naye besikwi-business and we were making a lot of money. And bese ngavukwa i-greediness nje ngathenga abantu ukuthi bembulale. So the reason ngangihamba naye ngoba kwakumele ikhishwe yimina vele ukuze nami ngingasonakali yabo. Uthi ugeli hayibo ngingakholwa nginyanya ngithi hheyi wena ubunje obungaka uyasazi isilile bethi kuloya muzi uyalwazi usizo ongishiyela. Uthi ngimfusegisa umfana ngimthethise. Uthi axolise umfana axolise umfana aze aguqe amadolo mese eyasho ethi sisi okunye engizokusho ukuthi angiboni ukuthi ngisazokhona ukuphila umngani wami engasekho. Uthi ngithi hayibo wena nje into engayenza uyoyinikela emaphoyiseni ugwetshe ubone ukuthi kwenzakalani ngayo but ukuyibulala njengamanje is not an option. Uthi ethi angikhoni ukuphila angikhoni ukulala ebusuku akulaleki iyangidla lento. Uthi ibuye ingqondo uthi washo uma umfana ukuthi ngeke kuze kuphele isikhathi esingakanani engabuyanga wazoyiveza la. Uthi ngicela ukutshela ukuthi ngithi mina hhayi mina bhuti ngiyakuxolela ngicela ungayenzi into engasile because seshuthi uzoyibulala. Uthi ngithi nje ngicela ungayenzi into engasile ngiyakuxolela mina into ongazenzela yona mhlawumbe uthi ufonele umndeni wakho uwutshele. Uthi nawe awufonele ntombi awutshele umndeni axolise. Uthi nje hawu usicimela imali.